Sanibonani nonke emakhaya. Ngethemba ukuba nonke niyaphila lapho emakhaya. Igama lami mina ngingumthuli Buthelezi. Ake sibheke isethulo sethu sanamhlanje sibone ukuthi ke namhlanje ingabe ke kukhulunywa ke ngani. Lapha ke kulesi sethulo ngizokhuluma ngohlelo olubizwa ngokuthi usibo olukhulu. Lolu uhlelo engilwakhile elisiza umlobi uma eloba ngesiZulu ukuba akwazi ukuloba ngokusheshsha. Sobona ke kabanzi kulesi sethulo ukuthi luyini lolu hlelo. Sobona ke futhi nanokuthi lusebenza kanjani. Sibone ke nanokuthi ke lwakheke kanjani lolu hlelo lolu. Kepha-ke ngamafuphi lolu hlelo lisiza umlobi lapho eloba khona ngolimi lwesiZulu. Uma umlobi eloba ngolimi lwesiZulu, lolu hlelo lisiza umlobi ukuthi lumvezele amagama, uhlu lwamagama umlobi angakhetha kulo uma eloba ngesiZulu. Lokhu ke kwelekelela emsebenzini lo wokubhala ngolimi lwesiZulu. Okubalulekile-ke ngalolu hlelo ukuthi lolu hlelo lusebenzisa i-Corpus ekwenzeni umsebenzi walo wokulekelela abalobi abaloba ngolimi lwesiZulu. Ake sibheke amathumbu ohlelo, sibheke ingxenye le yamathumbu ohlelo. Okubalulekile-ke lapha ukuthi-ke ngaphambi kokuba lolu hlelo lwakheke, kudingeka ukuba amagama ahambe ngawodwana kulolu hlelo lolu. Lolu hlelo alukwazi ukusebenza kahle uma amagama esesimweni semisho. Ngakho-ke kufanele kube khona ingxenye ekwaziyo ukuhlela amagama, ithatha amagama lawo akwi-corpus ebese wahlela amagama. Uhlelo lolo luwafake amagama ngaphansi kubakaki, amagama avele ehamba ngawodwana aphume emshweni nakuma-paragraph. Le ngxenye yohlelo isebenza yenza lowo msebenzi loyo. Amagama-ke afakwa la, i-corpus ake ngibeke kanjalo, noma umbhalo ufakwa la, ebese-ke lolu hlelo luwahlela lamagama lawa asembhalweni noma lamagama lawa la akwi-corpus. Uma lamathumbu ehlelo liwahlela lawo magama lawo magama abese vela esesimweni esikanje. Lamagama avela-ke esengaphansi kwabakaki. Lamagama-ke avela esehamba ngawodwana. Uma amagama-ke esevele kanje kulelu hlelo abe esethathwa-ke njengoba enjalo ebese-ke efakwa ngaphansi, afake emathunjini alo lolu hlelo lolu usibo olukhulu. Lamagama angafakwa kanje emathunjini ohlelo noma angafakwa kwi-TXT file. Lolu hlelo liyakwazi ukuthi futhi lihambisane ne-TXT file. Ake sibone enye ingxenye ingxenye yamathumbu ohlelo. Okubalulekile ngifuna ukubalula lapha ukuthi amathumbu ohlelo okuyiwo abumba usibo olukhulu made kakhulu. Angikwazi ukuthi ngiwaveze onke la kulesi sethulo, kepha-ke ngiveze ingxenyana ezibalekile emathunjini alo uhlelo usibo olukhulu. Enye ingxenye-ke ebalekile la ekubunjweni kwalolu hlelo, izinsizanhlelo ezisetshenzisiweyo. Okubalulekile-ke la insizanhlelo enkulu esetshenzisiweyo, insizanhlelo uthikinta, okuyiyo ebumbe ubuso noma inkundla lapho umsebenzisi wohlelo angaloba khona imibhalo yesiZulu. Uthikinta uwo osebenza lowo msebenzi ukuthi-ke ubumbe inkundla yohlelo lapho umsebenzisi wohlelo azoloba khona amagama lawo olimi lwesiZulu. Enye insizanhlelo enkulu ebalekile la insizanhlelo collections kanye nensizanhlelo counter. Le nsizanhlelo collections yenza umsebenzi omkhulu ukuthi iwahlele amagama ohlelweni
lawo amagama lawo asohlelweni nakwi-corpus iwahlele iwaveze abesesimweni abesesimweni esiwuhlu ebese ke lolo hlu lelo ilapho umlobi akhetha khona igama elilodwa angalisebenzisa ekubhaleni kwakhe umbhalo wesiZulu. Nansi ke enye ingxenye yohlelo ebalekile la njengoba bese ngibalulile ukuthi amagama la kufanele ahambe ngawodwana aphume emshweni nakuma paragraph. La enye ingxenye yohlelo ebalekile la ngaphansi kuka words noma ngaphansi kuka load_word ila kufakwa khona lawo magama lawo angaphansi kubakaki afake lawo magama ehamba ngawodwana engaphelezelana engahambi namanye amagama. Lamagama afakwa la kule ngxenye yohlelo. Kubalekile ke amagama angafakwa ngaphansi emathunjini alo uhlelo uqobo lwalo noma amagama angafaka ku-TXT file. Lolu hlelo liyakwazi ukuthi lisebenzisane ne-TXT file. Lamagama yiwo ke avelayo uma umlobi eloba avela esohlwini ebese ke umlobi ekhetha igama elilodwa alidingayo. Ake sibone ke inkundla yohlelo noma ke ubuso bohlelo lapho umsebenzisi wohlelo asebenzela khona. Uhlelo ke lubukeka kanje uhlelo USibolukhulu. La ilapho umlobi eloba khona amagama la umlobi ulobela amagama ebese lolu hlelo lamlekelela umlobi uma eloba. Umlobi mayiloba kuvela enye inkundlanyana yohlelo encane la enohlu lwamagama. La kule nkundla yohlelo yilapho umlobi angakhetha khona igama elilodwa alidingayo. Uma eciphiza lelo gama bese liyabhaleka la ohlelweni ebusweni bohlelo noma enkundleni yohlelo ebese umlobi uyaqhubeka nokuloba. Lokho kusheshisa inqubo le noma lo msebenzi lo wokuloba ngolimi lwesiZulu. Kanti ke uma umlobi lingekho igama alidingayo kulawa asohlwini ayikho ke inkinga. Umlobi uyalivala le nkundlanyana yohlelo encanyana uyayivala ebese eqhubeka nokuloba ngendlela leyo azobe eloba ngayo. Asibonge. Siyabonga.